Umnyango wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal ngaphansi kaNgqongqoshe uNkosazana uHlengwe Mavimbela unomsebenzi wokugqugquzela ukuhlalisana kwemiphakathi ngendlela yokuzwana nokuhlanganisa imihlathi eyalanayo lokwesikubiza sithi phecelezi i-social cohesion. Sanibonani Zulu omnyama ondala zimhlophe nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva Zulu. Ake ngidlulisa amazwi okubonga. Namhlanje ngiphezulu le eintabeni zasentumeni endaweni okuthiwa kusenkangala. Silapha ke ukuthi sizokwethamela amazwi okwakha isizwe sihlanganiswe u-arts and culture ebambisene nosolwazi ngenhloso yokuthi kwakheke isizwe kubuyise isizwe sizikhumbule ukuthi singobani sivelaphi singakhohlwa ukuthi singobani sivelaphi sikhohlwa amasiko wethu sidume nokwezizwe. Lo mnyango ubusingathe isithangami sokubonisana nokululekana kwamadoda ukuthi abambe iqhaza eliqavile ekuvikeleni labo abangenamandla ukuzivikela ikakhulukazi izingane, abesifazane kanye nalabo abathandana nobulili obufanayo. Le ngxoxo ibithanyelwe nayinyosi yesilo umnumzana uBuzetsheni Mdletshe olekelele kakhulu kulesithangami ohlangothini oluthinta amahubo kaZulu nezibongo zamakhosi omdabu. Kusho okukhulu ukudideka kwethu njengesizwe esaba nenhlahla kwezinye izizwe ukuba kuthi mayilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha lizibona ukuthi liwanikiwe amandla izo zonke igaba ngithi lalinikwe zindlovukazi, amakhosi, abantu abenkosi, nomdali okungumvelinqaba. Mayisiyakhe isizwe yayisisibiza ngokhokho waso uZulu. Isithangami esifana nalesi umnyango wethu lapha wezamasiko uma bebengaqhubeka bebambisana ngezithangami enjengalezi ngicabanga ukuthi kuningi esingakufunda nathi thina sibadala nani nina enibancane. Ngiyazi ukuthi ukuswa kwabantu akufanani kodwa kubalulekile ukuthi abantu badame bekhunjuzwa ngayo yonke imvelaphi yabo. Kukhona obaba umsindazwe abakuyibona abasilokhuze kakhulu ukusilekelela ezintweni eziningi besingazazi. Namhlanje sesiyazazi nathi sezophuma ngokukhulu ukuyiqhenya sambe siyofundisa izingane zethu ezintweni esikutholile okukudla kwendlela. Kuyingozi ungayinaki izinto zekhaya. Namhlanje njengoba nikade nithwele nje igqoke endlini uyafika impela ngumsebenzi emdletsheni usidlubhe nje ekhanda isigqoko ungena naso uyoziyongena nasendlini akuselona isiko awusemukelekile lapha ekhaya. Uma usudla lokhu kudla okukhulunyelwe emdletsheni vele usuzothatha isiqaliso kuba usushaywe nje yikhehla ungena lapha esango ngalesi siqoko osithwele. Kodwa uma uthwele umqhele ngisho ungabizwa isilo awuwethuli usiyofika nawo phambi kwaso. Isazi neshoshazela lezomdabu namasiko umnumzana uMadoda Zungu uchazele amadoda ngokuthi buyini ubudoda obuqotho nokuthi amadoda ungawahlukanisa kanjani ebafaneni. Yini indoda? Ubani indoda? Ngikhula mina ngizwe obaba bethi uma behleli kukhona ukhanjana bethi ubudoda abukhulelwa. Imfundiso esikhuliswa ngazo manje siyitholile ukuthi ke ekukhuleni kwethu njengoba siyintsha sibancane iziphi izinto emele sizenze ekukhuleni kwethu noma usuyindoda usushadile kupho ufuna ukwenza. Umnotho wolwazi iwona oyinjula ekwakheni indoda. Ukukhalipha osuke ukuncele kwabaphila kuqala kuwe ikhona okwazi ukuthi kube namahlumela okwakha umuntu okhulayo ukuthi ebe indoda kusasa.
Uqweqwe lukaSolwazi ulanga libalele emathenjwa naye uthinte ngokubaluleka kwamadoda aqotho ekhaya, egcekeni nasesizweni ngokubanzi nokufunda ukwehlukanisa phakathi kwenkolo yokufika neyamasiko omuzi nomuzi yomdabu. Indaba yesonto, isikhungo esiyisonto sihlanezele kakhulu inkolo yethu. Bafike abelungu befica abantu abamnyama bebambelele enkolweni yabo yokuxhumana nomveli nqanga ngokusebenzisa abadala bekhaya. Isikhungo esikhulu kakhulu lesabasithintayo. Uma kwalahlekelana naso uphelelwe ubuwena. Sithokoze kakhulu namhlanje siyakufisa ukuthi umphakathi wakithi ngoba ngisuka emthonjaneni nje ngiyafisa ukuthi begcine ngelinye ilanga befika nakhona ukuze umphakathi uzokwazi ukuthi ufundiseke ngezinto ezifana nalezi, ukwazi ukuthi uhlale kulokho ngamagugu kithi nokuyisintu kithi, kungagcini mhlambe sesibambelela ezintweni ezimkhuba kodwa sazi ngesiko nosiko kanjalo futhi nongamagugu esintu kithina. Ngiyathokoza kakhulu. Kunegama esilisebenzisa kakhulu la esithi inkunzi isematholeni. Masingaqala la kulensizwa siyophuma lapha, bambala bangakwazi ukukutshela ukuthi isuke laphi leyo nkulumo, kodwa bayayazi ukuthi isho ukuthini, kodwa bayazi isuke laphi. Umuntu onesibaya ekhaya uyazi ukuthi ukuze athole inkunzi funa abuka amathole, ngoba mangathatha wonke lamathole uwachithe ngoba uthi hayi amathole ayindleko uzochitha nenkunzi lapho. Kubalulekile ukuthi ithangame njengalezi zibe khona, ikakhulukazi kubantu besilisa asebekhombisa ubuthakathaka, sengazathi amadoda seyehluleka ekufundisa amadodana awo izinto ezibalulekile zekhaya, bese bayizinto ezibalulekile zesigodi, kuyizinto ezibalulekile zesifunda bukhosi lobo, bese kuba izinto ezibalulekile zesizwe sonke samaZulu njengoba siyisizwe samaZulu. Into engicelayo kobaba, amahubo anzima baba, amahubo kithi thina ntsha, kodwa angena kalula uma ngabe ubaba mhlambe ezongixoxela kuqala ihubo thina nje ukuthi kuthiwa wasuka wahamba waya, kodwa manje hlabelela ethi angisho kunzima kimi ngoba lo mvungamo angizwa ukuthi kuthiwani. Ngiyafisa u-art and culture ungahambela indawo ngeindawo ngokuhlukana kwazo, ufundise ngempela, sihlangane singamadoda sifunde ukuthi kufanele sesiphathe kanjani ekugcineni, sigcina singabi nalolu hluthuko oluba khona kuthina amadoda sesenza izinto ezirong. Ngokunjalo nabesifazane nabo bebe nemhlangano enjengale nabo bebodwa eindaweni ukuze sizokwazi ukuthi esiqeqeshwe ngakho ngokuhlukana kwethu mase sihlangana sibe ngqondonye, ngoba siyahlukana ngemibono ngoba asiqeqeshwa ngokufana. Esikhathini samanje izinto seyibheka phansi ziyafadakala. Sibongeke ebukhosini basemakholweni kwaDube entumeni ngaseshowe, izinduna zendawo nazo zonke ezinye izinhlaka zikahulumeni okubala nohulumeni kamasipala wendawo abenze lesithangami samadoda saba impumelelo. Impela injobo enhle yethungelwa ebandla. Nokho kuvelileke ukuthi amadoda ayasidinga esinye isithangami esikhuluma ngalezi zindaba ngokushesha. Umnyango wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal uthi social cohesion through arts, culture and heritage. Masisukume sakhe iKwaZulu-Natal.